Jesu Kristu inkosi. Igama lami nguJanet Ncube, ngihlala kwaMabhena. Ngize lana kuzobonga uNkulunkulu wami. Ngithe ngifika lana bengazi ukuthi ngiqonda kuphi. But ngigcine sengingena ku impuzile kwabanye abobaba ngaphandle la ngabuza ngathi ngicela ukubuza isonto lakubaba uJali. Bathi yilona leli. Ngangena. But i-language yalapho ingiyalele bazalwane. Ngithe ngingena lapho ngizothi no man, hayi akusiyilona leli sonto leli. Akusiyilona. But ukuthi manje ngiphume manje kulelo sonto bewungasaphumeki. Bewungasaphumeki at all. But ngiyambonga uNkulunkulu ilanga la today ungiphumisile kulelo sonto. Ungiphumisile ngenye indlela engayimanga emangalisa ngoba bese bevalile umnyango sebenza izinto zabo. Yazi abantu silana sikhonza uNkulunkulu abonkulunkulu abaningi. Asikhonza uNkulunkulu oyi-one. Abanye ngabanye bakhonza owabo nje. Ngikubonile namhlanje. Ngiyambonga uNkulunkulu. Amen bazalwane.